Zibuya inhlazane abafana bamatasa egcekeni bayayaluza nakho sekuyisikhathi sokusenga kanti namankonyana aselokhu ekhala umlibe. Uzolila uhlezi yedwa elawini lamantombazane. Phambi kwakhe kukhona incwadi ezintsha azosebenzisa ebangeni lesishiyagalolunye lelazo lenza kulonyaka. Nayo umatasa ufaka imihlobiso nezithombe ezinhlobonhlobo aphinda zembese ngephepha elizokwenza zingasheshe ziguge. Wenza lokhu nje uyacula, uyabona nje ukuthi ukude ngomcabango. Ngesikade asukume athatha umshanelo ngasemnyango aqonde emsame entungweni zendlu afika shaya umfuqulu wezincwadi wawuboshwe ngesihlilingi wasushuthe kwaphezulu ngenhloso yokuthi izingane nabanye bengafinyeleli kuwo. Uthe ungawa uzolila uqoqe aqale ebuka futhi efunde incwadi ngazodwana. Ubuya mamatheka umekhumbula izenzeko nezehlakalo ezalandelwa ukubhalwa kwaleyo naleyo ncwadi. Ezinye zibuye zimbangela umunyu ayithuke sebibitheka njenganakile. Kusenjalo akhange ngenye yezinkondlo umazwakhe ayembhalele yona ehambe ibe nesigaba esithi njengengede yehlanze uthando lwakho lwangelamela phakathi nodukathole womeno namahlatho okungazi ngalulandela ngifuna ngifufutheka kanti lungiholela ojwini lwezinyosi engaliphuza maqede ngancama nganquma ngahlonza ngafunga ngagomela lo kuza kuba nguye kuphela yothokozisa umphefumulo wami. Uye ngizomabela amaphupha ami naye ngehlukanisela nemicebo yami abe indlalifa yeminotho yonke yami. Wayesecwebe inyembezi ngesikhathi efike esigabeni esithi kulomhlaba omagada ahlabayo sihamba siphonseka kwezindi sele nezigodi siwazivuka sifunde emaphutheni ethu sengikwakhile kweyami inhliziyo akukho phuthe engiyolenza ngawe ngiyozakhela isigodlo sami kuso njengenkosi engiyophila kuso njengendlovukazi oyocanasa. Kube sengazuthi uyambona uzolila umazwakhe emphambi kwakhe esho lamazwi ashe nganakile. Owe kazi mntakwethu sawafihlile yini lamazwi enhliziyweni yakho? Kazi usayikhumbula yini izithembiso wazenza kimi nakuwena uqobo lwakho? Lwalwehla ngesihlathi esisodwa unyembezi ngesikhathi ecabanga ukuthi ngabe kungcono kube isithandwa sakhe besilapha ezibuzela mathupha lembuzo. Inhliziyo yakhe yayinomunyu ngokuthi kuze kube imanje akukafika incwadi evele eThekwini imazisa ngempilo umazwakhe ayiphilayo koludumayo. Abuya iduduze ngokuthi kodwa ke kusesekuseni ukuthi usengalindela incwadi lingakapheli ngisho nesonto elilodwa lelumazwakhe ehambile. Phela ngenxa yesimo somnotho abantu abenyukayo kuza ngapha eshowe ababaningi kangako kuze kube ukuthi kuphela inyanga. Futhi ke njengoba kuumasingana nje iningi labantu imali liyiqedele kukhisa imuzi noncibijane kugujwa imigidi eyahlukahlukene. Umthobe lomcabango azamamatheke kancane uma ecabanga ukuthi mhlawumbe umazwakhe kudala nje wayibhala incwadi indaba sekuwumuntu azomphathisa yena. Kusenjalo kungena udadewabo omncane kamazwakhe uThabile. Babe sabingelelene nje uThabile sathi ufaka isandla ephaketheni ngesikhathi ephazanyiswa ukungena kadadewabo omdala kazolile uqhamukile iqhikiza. Ashesha sibuyisa isandla avume enqekuzisa iganda uThabile ngesikhathi uqhamukile bengelela ehlala phansi eqhubeka nenkulumo. Dadewethu ngisuka kumama lapha endlini yangenhla uyayiqhenya kakhulu ngendlela yokuyihlonipha nokuyiphatha nje oyiphilayo. Uqhamukile emamatheka uza chachambe ngisho ihlathi mesethi uyifuna iphelele lapha kuwena. Ngimthembisile ke kodwa nami ukuthi njengomuntu onikeza ukubheka amantombazana onke esigodi salapha embo ngithokoze kakhulu ngohlobo lwentombo khulu yiyo. Kanti ke nje nabangano nabo akusilona lolu hlobo labangano oluphungwa nezithebe.
abheke ngakuthabile. Mampela ngiyathemba nidudani ngezinto eziphuma endleleni. Kimi nibukeka njengamantombazana asiqoqile isimilo. Ayaluzisa amehlo kubo bobabili. Ngiyethembiseni ukuthi niyoyihlonipha imiyalo yodadewenu abadala, ngoba yiba babekwe njengabazoniyalela okuyiyona ndlela okufanele nihambe. Babheke phansi ngamahlonyana uThabile noZolile. Siyethembisa dadewethu. Kwedlula ingelosi. Zolile, mina noma sesivumelene ngokuthi sewukhulile manje. Futhi ke ngeke sathuka ngisho nobaba nje uma kungafika abantu bemesangweni la ekhaya. Sengisho phela bazocela isihlobo esihle. Sengisho ukuthi ke ntokazi yakwethu, ungalokhu uyibhonqa uyivalela uma inhliziyo isikwehlule. Usinikeze ucu usihambisa impahla esokeni thina. Athi ukumamateka kancane uqhamukile aqhubeke. Kodwa ke sengathi ummango uyewukela kuleli ibhungu lakabiyele belilapha emalangeni. Kukhona into ethi angithi thatha falaza. Asho lamazwi uqhamukile emsinga sakumntshontshe efuna ukumfunda umqondo ngalesisheli sakhe esesibonakala njalo kulamalanga. Kanti ke nokuvama kwakhe njalo kulezi insuku kunginikeza umqondo ukuthi likhona ithemba olinikeza lomfokazi izolile, emsinga. Aqwebula amehlo uThabile samuntu othukayo ukuzwa lezi indaba maqeda valelise engasayikhiphanga nento bethu ikhiphe ephaketheni. Ibe buhlungu inhliziyo kuZolile. Alubalubeke ukuthi kuthi makaphuma landela uThabile, kodwa kucaca ukuthi akulula aphume njengoba nodade wabe samcefezela ngalobiyela wakhona nje. Kanti ke nami ngimqaphelile lo mfokazi ukuthi yize noma engasuthi, kodwa futhi akalambi. Khulumani ke Zolile, angifuni nigugele insisheni. Futhi kuma nje ngakakhomba ukuthatha lo mfokazi, kungasiza ubaba nasendlekweni nje zesikole, ngoba phela sesingakukhipha ngisho nasesikoleni naku sezobe usuthola umendo phela. Useyabitoza uthi uZolile kuthi akaqhume intukuthelo. Phela uqhamukile ufike ngesikhathi nje esethi uyayithola incwadi evela kumazwi akhe. Kanti nalensambatheka yendaba ayixoxayo yena Zolile nje akayinake nakuyinaka. Usebanjwe nje inhlonipho yokwazisa udade wabomdala. Dadewethu, ungangizwa kabi. Nginamaphupho mina ngempilo yami. Nginezifiso ezinkulu ngekusasa lami. Ngisemncane kakhulu ukuthi ngingajaha umendo. Kulamadoda namhlanje sonke saziyo ukuthi afika kuthembisa izulu nomhlaba ngoba efuna uvume. Emveni kwalokho acela isihlobo esihle ahambe abantu ababuyayo. Kini kulinda undendende kanti umuntu usewayitholela umfazi wamahala edolobheni. Ayibambe la esefuna ukwenza isibonelo ngaye yena dade wabo lo osekuyiminyaka acelwa, kodwa namhlanje abakaze babuya abakho. Ngeke kulunga dadewethu. Uqhamukile ehlisa umoya ephoxeka. Ngiyakuzwa Khiza. Futhi kokuningi ngiyavumelana nawe. Kodwa ke ngunezi uzovuma nawe uma ngithi kuwena awafana amadoda lapha ngaphandle. Uqinisile impela dadewethu, awefane. Kodwa ke futhi awabhaliwe nalawa alungile, kanjalo awanaliphawu nalawa azokugila. Yikho ke nje kuyiselihle ukuthi mina ngibhekelele ikusasa lami ukuze ukuthi uma ngenza inqumo engalunganga kwabesilisa engiyothandana nabo ngikwazi ukuba nento engiyowela kuyo uma sebengishintshela. Imfundo ke dadewethu iyona nto engisayibona njengesisekelo sekusasa lami kwamanje. Ngenkulu nje inhlonipho khabazela. Ngizocela siyeke le ndaba ukuze nami ngikwazi ukuqedela lo msebenzi engiwenza lapha. Eshethathe elinye lamabhuku akhe efaka isithombe sehegeza lensizwe yayibhince yayikazela kahle ngemisiko yesintu sase-Afrika. Kodwa umbona nje ukuthi ebusweni unengekile futhi akasafuni ukukhuluma ngale ndaba. Ngaphambi kokuba ngiphume, kukhona into engizofuna ukuthi uyibhekeke dadewethu. Kusho uqhamukile iqhikiza. Baningi abesifazana abafuna umendo lapha ngaphandle. Futhi abangeke bawuyeke uma sebewubona. Ngifuna uhlakanipheke dadewethu. Ungadedeli inhlanhlo iphiwa izinyanya namathonga kinembo. Ihambe ngoba ngalokho uyoyisola mntakama. Angiphiki ukuthi imfundo ibalekile,
kodwa yizi kuqala kunesibusiso somendo nomuzi ngawo nawe oyoshiye lakhe igama. Eshephuma ehambe ngasavalelisanga ubona nje ukuthi imephula umoya lenkulumo kaZolile. UZolile athi angaqaphela ukuthi usephuma impela nje, ajikijele ibhukwana leli lapha yaphansi, aphume gijime eyogudla isibaya, ashone phansi emfuleni, enyuke njalo ngendlela ebheke kwamazwi akhe. Phela inhliziyo yakhe selokhu ihleli kule yancwadi ebikhishwa uThabile. Afika ngaphandle alinda uzophuma. Njengoba lilodwa nje isango lokungena kwamazwi akhe lidlule emqubeni wenkomo, lo yena angaweqi. Ame elokhe yaluyaluza elubalubeka. Mavundla Media, shaking hands with the fourth industrial revolution. Let's go.